are living in the days where God is not expecting us to pray. Izikhathi, mfundisi uDletshe, azisivumeli sithandaze. Khona ngizwa ngomoya. Uma ngithi asisivumeli sithandaze, ngisho ukuthi asisivumeli ukuthandaza into ephilayo. Instead, ikhathi sisithandazisa isimo. When you kneel down to pray, you can kneel for an hour praying about a situation. Usukume lapho ungenalo ithemba, uvuza iy'nyembezi namafini ngoba isimo silokhu simile. Uhambe uyosibheka, mawufika sikaphela, ubuye uguqe, ufaste 5 days. You are praying about the situation, that we are here to pray above the situation, because when we pray in faith, we pray above the situation. Khona mahasiya Jesus ukhana habaya. Oh bazalwane, likhona i-altar elimisiwe, makhulu amandla azophuma lapho. We are praying about the situation. We have fasted for 21 days. Situation ayinyakazi. Ngizokutshela ke mase ngenza le session ethi umhlahlandlela. Hey, it's a prophetic nomhlahlandlela, usho njalo ukuthi sikuphi njengamanje, kwenzakalani, kodwa kwamanje sifuna sithandaze sisiphambi kobuso bakhe. Siyakukholwa uNkulunkulu. Amen. USathane wenze ngabomu, wenza ukuthi isimo singasuki phambi kwakho. Hawu wena, ucabanga usoso kanjani? Ungani sivela kuye lesikhathi uyofuna amandla naye usinika amandla so that uzobambezeleka kulowo mthandazo uzukhathale. Abanye bamshiyile uJesu, bazalwane, namhlanje baseyinyangeni, abanye bayiso because situations ame phambi kwabo, izimo zimeza goloza ukusuka, walibala kupray about the situation and the circumstances. Kanti no, bazalwane, this altar tonight, we are here to pray above. If you believe God can do everything, if you believe God is powerful, if you believe he's the Almighty, pray above your situations, pray above your circumstances, pray above your challenges, pray above, don't pray about. Asuke abantu abazobamba ama-fasting athi, "I'm praying above." Uthi obhala umbhala, uma ibuka le nto athisa, uthi angayiqondi nami until izinterpretwe ezulwini. Uthi siqala sikhuleka kuye ngengqondo. Uma usakhuleka ngengqondo, you are praying about ngoshana. Kuvumelekile nakho lokho, kodwa ngizoni namhlanje siphokoza sikhahlela udonga obelilokhu lusigcinise ku-about. Kuvumelekile siqale, uNkulunkulu uyabona isimo sakho wena, uNkulunkulu ongenza konke usezulwini. Nansi into, uyibike, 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 pray about it, it's fine. But when we step into our world, izwe kuthiwa singena kumoya, athi ufuna abakhuleka kuye ngomoya nangeqiniso. Kuleliyazwe khulekwa ngesimo, but you pray above the situation. You need the God who's above your situation. If you have that God tonight, say, "I believe. I believe, then I pray." Ngiyakholwa, ngakho ngiyathandaza. Uthi bayokhula kanjani abangakholwanga? Namhlanje sizothi siyakholwa, ngakho siyathandaza. Hawu, sanibonani, Nkosi yami. Ukhona umuntu osemile phezu kwezimo zakhe othi, "Ngiyakholwa, ngakho ngiyathandaza. Ngiyakholwa, ngakho ngiyakhuleka. Ngiyakholwa." Hawu, angazi mana phambi kwesimo sakho. Nabe ngifuna ukuhlutshela nje ezweni elithi there is a world okuthiwa above your situation. Akhona amandla. Ilapho-ke ngithi na uNkulunkulu bazama usilinde sikhuleka kuleyo ndawo. Mase sikhuleka ngokukholwa, suke sesikhuleka izethembiso. Alibongwe igama likaJesu. Uthi uma ubona ukubona phambi kwakho, uthi ushile ezwini lakho, wathi amehlo ami uyibona, ubona, bese uthi ubona lo nkulunkulu. Mawusakhuleka engqondweni, mawusuhambe uthi, "Ngiyabonga Baba ukuthi okuhlonyelwe enkazimulweni kunokubona." Upraying above-ke loyo, kuvuswa kungenakho okuhlonyelwe kunobuthakathaka, kuvuswa kunamandla. Okuhlonyelwe kudeliwe, kuyavuswa kunenkazimulo. Bese uthi, "Baba, ngiyabonga egameni likaJesu." Khona mahayo phakamisa ngaphezu kwamandla onke, konke wakubeka phansi kwey'nyawo zakhe. UNkulunkulu uthe you are living in the days la ukulingwa, ihora lokulingwa lificile bonke abakhile emhlabeni, and ayikho into, we cannot pray against the hour. That is why esifundisa upray above, ngoba akasuye uNkulunkulu odiagnosa angabi nayo treatment. He's not a God who doesn't have a solution. Uma sitshela nje, uyayinweba inwebe bese itshela ukuthi ayikho, kodwa ngaphezu kwayo athi mina nginekhaya. Ihora lokulingwa lificile bonke abakhileyo, including the Christians. Alibonke igama likaJesu. But we must have a revelation. Pray above the situations, pray above the hour. Man, sizothandaza-ke entabeni yaseSiyoni ngaphezu kwehora. We're rising above the hour, whatever leli hora lokulingwa elikulethile emhlabeni. We are praying to rise above. We are rising above the hour. Alibonke igama likaJesu. Uyayizwa le nto? Uma usakhuleka ngengqondo, usenyameni. You pray about the situation, you pray about the circumstances, but uma usufika kuleli zwe, uma usukhuphuka, when you pray in spirit, sesingena kumoya, we pray above the situations. Niyezwa, bazalwane? We pray above our circumstances. As we are gathered here tonight, in this hour, in this altar of prayer, sizothi, Lord, we are here to pray above everything ekhona, esezoba khona, nalokho kungakabonakali. We rising above it. Athi ikhanda lami liyaphakama ngaphezu kwezitha zami. So every enemy force, every enemy power, every enemy spirit, every plan and plot of the devil, tonight I'm standing here, sikufaka phansi kwey'nyawo zethu. We're rising above it all in the name of Jesus, owafa, wavuka enqobile, wavela above situations, wasiveza ngophilile, wanyuka ebhekile. We are ascending above tonight. Hawu, tshela umakhelwane, this is the hour of ascension. Hawu, we are ascending. This is the hour of ascension. Ihora lokunyuka leli, ihora lokukhuphuka leli. Siyakhuphuka. We're rising above. This is the hour. Sithandazeni, siyathandaza. Ngiyacela ukuintroduce kahleke kuye uthandaza kuleli hora. Uthandaza kuGod Almighty, umnini mandla onke igama lakhe. Ngikhona, bazalwane? Ongenza konke, ophezu konke. Lento ethi ophezu konke ithi uma umbiza kanjalo uzohlutshelwa la ekhona. Alibonge igama likaJesu. Let you rise above as you are praying, bazalwane. Ilona lo akathandaza. I don't know what you came here with, but I want to tell you, if you believe, you have risen above. Hamba ngokukholwa, kholwa. Amen. Because into nayo ekutholela a positive answer, uyibone uma usufuna ukuyibona. We pray above, pray by faith. Kanjalo futhi uma sekufanele siyoyilanda, oh babuzitha, i-faith is a hand. Faith is a hand okwazi ukuselulela in the world of the invisible. Hawu, kodwa nikhona? Uma ufika khona, ufika ubamba izinto ey'ngabona. Ukukholwa isandla okwazi ukubamba ngaso izinto kwamoya ezingekho. Uma uphuthaza kanje, uNkulunkulu uyakubona. Phuthaza nto, ngoba le nto ayikho, bese kuba ukuthi by faith I believe. I-faith uNkulunkulu ephuthazayo. Uthe akholwayo kayukujamba. Uma ekholwa, konke kungenzeka kokholwayo. It is impossible, but I believe. Sanamahasile. Jesus, Jesus, Jesus. Khona-ke into engize ngimhlebezele yona bobaba bami, mase ngilokhu ngiphuthazile, ngithi bazokuhleka abantu, ngoba khathi ngiyothandaza ngibatshelile ukuthi ngiyothandaza kumuphi uNkulunkulu, bese ngimtshela ngithi, "Father, don't shame yourself, don't embarrass yourself." Hawu, kodwa bakhona abantu abazokuthandaza. Jesus, I don't wanna pray alone emhlabeni, ingakho ngiphosela izinto. Glory to God. Bazokuhleka, you will be very embarrassed. Abanye bazokuthuka, bakubhekuyile, uNkulunkulu wakhe akakutholanga. Kuyangenza ngithi bazokuhleka lapho ngisuke sengithi ungayibeka esandleni sami ngibuye la bazokuhleka. Manje ngiyasithandaze phansi kwalento, I'm cracking the sky and I'm telling all the forces, inetha njalo uSathane phezu komthandazo yethu, izothi phezu kwakho, phezu kwaleso simo, there is a God out there and that God is waiting for your prayer right now. Pray to God by faith. Uyezwa, ulalele, he's ready for you. Izethembiso zakhe zinguyebo, zingu-amen. Asithandaze ebusuku ukholwa. Uma ukholwa, thandaza. Uma ukholwa, lift up your voice and pray to God. Angeke ngikutshele ukuthi uthini. Pray about and pray above, pray about and then pray above. Kulowo mthandazo bese uyabonga. Uma uqeda uthi, "Ngiyabonga Nkulunkulu ukuthi ungiphakamisile ngaphezu kwezitha zami. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha, Baba ongcwele, siyakhuleka kuwe, Nkulunkulu ophilayo, Baba ophakeme ngaphezu kwamazulu. You are higher than the heights of God. You are deeper than the depths of Father. You are wider than width. Ulamaya likhamoshanaya ukuphakama kubuza kuwe, limit ukujula kubuza kuwe, how deep we can go. Ngakho ngiyathandaza egameni likaJesu. I pray against the depths, I pray against the heights, I pray against the width. Kulamaya shata kulamahasiya la kugwetshwe khona izinto zabantwana bakho, against those evil altars that's been lifted high, against the altars nabayakujule kolwandle. We rise above, we rise above, we rise above akwaphakamela phezulu. We rise above it all in the name of Jesus. UNkulunkulu ongcwele ophakamele, igama lakho lakunqoba konke, Jesu, laphakanyiswa ngaphezu kwamagama onke. That we believe, that we believe. Father God Almighty, alikho elinye igama owavuma laphakama lalingana nelikaJesu. We call on you tonight, we call on you tonight. Wena hleze ekuphakameni kokuphakameyo, we call on you, we call on you, we pray to you. Wena wanikeza ulwandle ukujula, how deep the depth must go. You are the God who gave it the measurements. You are above measurements, you are outside measurements. So we pray, oh God Almighty, simise ngale kwama-measurements. Take us out of the measurements. Let us live in a place, in a spiritual position that is above all, for you are God who's above all. Igama lakho ungaphezu konke. Bayede Nkosi. Hawu, siyabonga, siyabonga. Akukho okwehlulayo. Father God, I believe ukuthi whatever prayer that is prayed in this time tonight, it is not above you, it is not above you, it is not beyond your capacity. It is within the ability of you as God to do it, because you are God who said in his word you have the ability to do exceedingly and abundantly, far above what we ask of and pray about and think. Ha, uNkulunkulu phakama ngaphezu kokucabanga konke. We rise above all reasoning in the name of Jesus, ngokuba konke sikubona kuqala emcabangweni kwavela obala. Kodwa siyabonga ukuthi sinoNkulunkulu othe ngathi he's got good thoughts and plans about us. He said they are the thoughts and the plans to prosper us. You are that God and we pray to you. We believe it is done, it is finished, for you are wathi wazi singakaceli ukuthi sifuna, wathi abezizwe bayakufunisisa. We don't serve a foreign God. Ukuze basho bathi asisezwanga nokuzwa ngaye, kodwa nathi simbonile uNkulunkulu ekwenza kithi, kuze bakwethembe abantu bese beyaqiniswa nabo bafane nentaba yaseSiyoni, ukuthi ezwi lakho abakwethembayo bawukufana nayo. Thatha udumo, uNkulunkulu, nangalesi sikhathi sivusele ibandla lakho elizakukhazimulisa njengebandla lasendulo. Masibe njalo kulesi sizukulwane, igama lakho likhazimuliswe ngoKristu. We bless your name. Thank you, Jesus. Jesus, siyathandaza bazalwane. Mhlawumbe sizokushumayela, ngiyacela mfundisi uMbethu uzothandaza. Siqhubeke thina sithandaze bazalwane. Ake sinethwe nje ngemvula umthandazo. Haleluya, ukuze bayiphendule nje ibe ningi amathanga. Ojojo bamathanga bachichime. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi ephilayo. Phakama Nkosi yenkazimulo, thulula amandla omlilo kule ndawo nenkazimulo yakho ngegama likaJesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu ongcwele, limile ibandla lakho, imile impi yakho Nkulunkulu wethu. Siyabonga Baba ukuthi nasendaweni yaseDundee nase-South Africa yonke lo mlilo uyezwakala, uyagijima, uyadilisa ama-altare obumnyama ngegama likaJesu waseNazaretha. Izinto ezenza abantwana bakho bangakwazi ukuqhuma baphakamele ey'ndaweni ey'phakemeyo ziyawa namhlanje ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabonga Baba ukuthi kunemindeni eyakhiwayo, kunamabandla akhiwayo. Siyabonga Baba ukuthi inkazimulo yakho iyabuyela kwabathile bazogcwaliswa ngamandla. Siyabonga ngegama likaJesu. Siyabonga Nkulunkulu wethu ophilayo. Siyabonga Nkosi yenkazimulo. Siyabonga Qamatha. Siyabonga mafunga kajiki. Siyabonga Dwala laphakade. Siyabonga Nkosi yenkazimulo. Siyabonga mafunga kajiki. Siyabonga zikhonela. Wena wawukhona umhlaba ungakasekelwa, namanje usekhona, uyabusa kube naphakade. Ubani onjengawe? Wembethe amandla njengengubo, wembethe umlilo njengengubo, uyakhanya njengelanga, uyaduma njengezulu. UnguJehova igama lakho, awuzeli awulali, unguNkulunkulu ongahluleki, akukho ukwehluleka kuwe. Phakama Nkosi yezulu, phakama Ngqongqoshe, phakama mafohla, wena ofohla njengamanzi amaningi. Nkulunkulu wethu ophilayo, owenza okungekho kube khona, ovula indlela ehlane, ovula ulwandle olubomvu, u-Israyeli ahambe emhlabathini owomileyo. WeNkulunkulu avusa nokufileyo, ubani onjengawe? Ubani ongaphakanyiswa ngaphezu kwakho? Izimo zethu zonke ziyalithobela igama lakho. UnguJehova igama lakho, unguJehova Bariperizimo, unguJehova ofohla njengamanzi amaningi, unguJehova owayekhona umhlaba ungakasekelwa, unguNkulunkulu ophilayo. Urabakatoya robobobo shakata likamamamasita rokapatarabaya rakatarababosa robobobobosha likapapapapa urobobobosha. Phakama Nkosi yenkazimulo. Kinaya shena mikapaya hibitiki pasidia hinita pakosita urapapapasia urokopopoposhikata rapapakasukete. Emehlweni akho uyakhanya njengelanga, inilimasa izinyawo zakho zilithusa elikhazimulayo, ekhanda lakho kumhlophe njengoboya bezimvu. UnguJehova igama lakho, ugcwele uphakeme. In the name of Jesus, ubani ongalinganiswa nawe? Igama lakho Jesu liphakanyisiwe phezu kwamagama wonke. Wonke amadolo ayaguqa. Egameni likaJesu, nezilimi zonke ziyavuma ukuthi uJesu inkosi. Sithi phakama kule ndaba namhlanje, phakama phezu kwezimo zethu namhlanje, phakama Nkulunkulu wethu ongcwele, phakama Nkulunkulu webetha inkazimulo, webetha amandla njengengubo. Ilapha phasitha unguJehova igama lakho, uyadabula amanzi ahlukane kabili, uyaduma njengezulu, wenza okungekho kube khona. Phakama Nkosi yenkazimulo. Heneya shikenaya ilitikimasiata shapapapapa horobobobosikata arabababasikotorobosa ananamakapapapazina idipapapasutoko anakapashakapa rapapapasikata rapapaposataka rapapapapashikapa rapapapaposikata rabababosha. Phakama, philisa nabagulayo, uyavula amehlo ey'mpumputhe, wenza okungekho kube khona, uyaqhumisa imithombo yamanzi izoqhamuka empumalanga, iqhamuka entshonalanga, iqhamuka enyakatho, iqhamuka eningizimu. Phakama Nkosi yethu, siyabonga ngalo mthombo wemvuselelo. Eneya neya naya hanabakho phayena enenemakosha ramakasetokaba rabababoboshemama unonomakapama idibasinama oshamakosa. Phakama, phakama Nkosi yethu, phakama Nkulunkulu, ubani onjengawe, bani ongalinganiswa nawe? Siyabonga ukuthi esizukulwaneni sethu usivusele intaba efana nalena. We thank you, Father God. Ukapashekepa rabakasutokoto, inkazimulo yakho mayisemboze yehlule iy'nkinga zethu. We are rising above our circumstances in the name of Jesus. We are rising above our failures in the name of Jesus. We are rising above. Oh, Shamayaka, Rika Papa, siyabonga ukuthi uyasiphakamisela endaweni yomthandazo, endaweni yamandla, endaweni yokunqoba, endaweni yamandla, endaweni yokunqoba. Enamamamama, enenekoshanana, rabababasukotoro, rabababasikotho, ikapapasikapapa, rababababosikapa, rababababoshekete, ranenemamememe, inipapapasuta, zukotoyana, rabababayekosha. Thank you, Father God, that our enemies will come in one way, but they will flee in seven ways. We thank you that no weapon formed against us that shall be able to prosper. We thank you, Father God, in the name of Jesus, that we are going to succeed in everything that we are doing. In the name of Jesus, la sibeka khona amathe onyawo lethu leyo ndawo sobe sesiyihlile. Siyabonga Baba ukuthi uma sidabula iminyango izosivulekela ngegama likaJesu. Siyabonga ukuthi uthatha ibandla ulibeke endaweni yokunqoba ngegama likaJesu. Kanti will never be the same again. Glencoe will never be the same again. KwaZulu Natal will never be the same. Oh, ya baba baba baba. Shopopopopopo. Irapapapapa. Ukapapapapa. Ushapapapa. Inapapapapa. Ilibababa. Iyahamba lento. South Africa yonke. Iyahamba lento. Afrika yonke. Eh. Shane no no no. Rababababosa. Rakapateria baba. Shanda kapotenda. Itapasiri kapaya. UJehova. Shanikitinia. Hini ni misiti. Hini mama mazina. Hiti masatoto. Hiti papasiata. Kurapa yekosa. In the name of Jesus. Jesus. Fundisa ushoba ngiyacela uzothandaza. Ungakhathali siyahamba bazalwane, we are on the move. We are from 1 kilometer point in the spirit to the next. From kilometer to kilometer. Ungathi sekwenene noma uhleli phansi kulungile. But amen ungasabi. Glory to God. This helicopter iyakhuphuka. We keep climbing. The eagles are climbing to another one. Siyakhuphuka. Take your wings, let us fly above. Take your wings, eagles. Hey, zinkosi, asapheni. Siyezweni lethu. Siyobulala konke ozani. Wathi uzosinika amaphiko njengey'nkosi, ozani inkosi. Let's climb, let's ascend. Siyabonga Baba wethu onamandla wonke. Siyabonga Nkulunkulu woNkulunkulu. Kungakabibikho lutho wena wawukhona. Siyabonga Baba wethu onamandla. Amandla avalelwe kuwe. Inkazimulo ikuwe. Siyabonga Baba ukuba uvuse igeneration enjena. Siyabonga Baba. Siphakamele kuwe. Sizoma esithaleni. Baba uNkulunkulu onamandla wonke ugcwalisile umhlaba nezulu nakho konke emhlabeni wonke kuyaziwa ngale mvuselelo yaseDundee. Open to God. Sibalekele enkazimulweni yakho. Singabanqobi. We are the warriors of this generation. We are the warriors of this generation. Praise be to God. Unamandla. Uyaphila. Uyaphilisa. Wena siyakhululwa. Baba yethu Nkulunkulu. Siyema. Haleluya sifihla. Baba wethu namandla wonke. Sigcwalisa zonke izikhala. Ababizileyo bavukile. Baba namandla. Siyabona wena ntaba. Wena wethu Nkulunkulu. Uwe wethu okhazimulayo. Uwe wethu ogqokile ukukhanya. Njengengubo. Uwe wethu ohleli esihlalweni. Esivutha amalangabi omlilo. Amasondoso agcwala umlilo. Bayede. Bayede. uNkulunkulu. Wena wedwa. Sikunikeza udumo. Impela Baba siyema. Sithi yithi laba. uNkulunkulu wethu onamandla. Nasemabandleni. Ufakile umlilo wakho. Kulezi nsuku zokugcina. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Siyabonga nkazimulo yezulu. Siyabonga banomdala wensuku. Sizohamba njengawe. Sizohamba singesabi. Asesabi. Asesatshiswa ilutho. Baba wethu onamandla. Kuvuka uKristu ebandleni lakho lenkazimulo. Udumo malube kuwe. Baba wethu onamandla siyabonga ukuthi inqaba zomubi ziwile. Ah, Baba siyabonga ukuvuka komsebenzi wakho. Oh, siyabonga Baba ukuvusa ibandla elifana nelasendulo. Siyabonga Baba ukuvusa ibandla eligcwele inkazimulo. Ukuvusa ibandla elinqobayo. To God be the glory. Phakama Nkulunkulu. Nakule ntaba osibizeleyo kuyo. Phakama Baba onamandla. Asinamahloni nayo. Asinamahloni ukubizela endaweni ephakemeyo. Asinamahloni ukuba sithi rise above every situation. Asinamahloni. Hallelujah. uNkulunkulu wasendulo usewuye namanje. Baba wethu siyabonga. Siyabonga, siyabonga. NgoJesu mcobile. Acela uthandaze Mamlondi. Shama Hasaya. In the name of Jesus. Yazi ke baba lento manje basesithandaza ivictory. Ithi lento ayithandaza ukungenzeki kubantu uNkulunkulu kuyenzeka. Whatever, whatever. Yabo okungenzeki. Kungenzeki nje whatever kuthiwa kwenzakalanga kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Ithi lento number 2, akukho lutho olungenzeke kuNkulunkulu. Nothing is impossible with God. Besithi number 3, ngoba sesithandaza sikholwa, all things are possible when you believe. Manje siyisila, siyakholwa uNkulunkulu, konke kwenzekile. Glory to God. This is a prayer of victory, bazalwane. Lesa siyithandaza manje is a prayer bamba victory. Ungalindi ukuzwa, ungalindi ukubona. We are victorious, we have risen above all things. Singaphezu kwezinto, singaphezulu, singaphezulu. Believe it, you shall see it. When you believe it, it is done. Kwenzekile, kunguyebo, kungu-amen. Kwenzekile, kunguyebo. It is yes, it is amen. It is done, it is finished. It is yes, it is amen. When I say yes, when God says yes, no other mouth can proclaim no. Oh yes, bakaNkulunkulu bakhansela bonke no. Mawuphuma la, nothing will ever say no to you. Let your yes be yes. Let your yes be yes. Let God's yes about you be yes. It is yes. It is yes. It is amen. It is yes. It is amen. Kunguyebo. Kungu amen. Kunguyebo. Kungu amen. No power, no authority can stand. Kustrata. Kude manikiniki, sengifuna ukubona onga override signature kaSimakade. Athi uma ebhala uyes, funa ukubona isandla esingabhala phezu kwesandla sakhe. Funa ukubona isandla esinga override isignature kaSimakade ebusuku. It is yes, it is amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Mawukholwa bonga. Siyabonga Dwala. Believe, say thank you. Siyabonga uNkulunkulu uNkulunkulu. Give thanks unto the Lord. Siyabonga ngiguye. Yes. Siyabonga ukhona. Oh, Siyebebaya. Sheklele bosi. Ancient of Days. Libesiyele boshana bosayo. Bunine esikhaya ninasile bose. Libebesiyele esikhaya. Uzitesika. Kuyasika. Kuheni. Shiphesike. Aliyene. Ina asike shike inasiye. Mama mama sike shike. Urithathethe shithethe. Useke thatithatitha. Erekhetha tithatithatha. Ukhisekhelethethethe. Aliya. Kwenzekile shilelelelelele. Kuphelele kufeziwe shilelelelele. uNkulunkulu weqiniso, fakazi othembekayo, ngoqinisileyo, ngothembekile, sikunikeza udumo, sikunikeza ibongo, sikufanele Nkulunkulu wenkazimulo, wena ohlezi esihlalweni sobukhosi saphakade, wena ophethe amandla njengengubo, uNkulunkulu wethu, thatha ilungelo lakho empilweni zethu, wenza umsebenzi ophelele ngegama likaJesu Kristu Nkosi. We worship you, Lord. Hallelujah. Elishaya isandla sethu kakhulu. Kwenzekile. Manje masikhona siyabonga kuNkulunkulu. Let's give thanks unto the Lord. Bishop eseza ngaphambili. Sithi siyabonga uNkulunkulu, vula umlomo wakho ubonge uthi siyabonga uNkulunkulu ongcwele, siyabonga. Baba siyabonga. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you King of Glory. Siyabonga Thuli imfihlakalo. We give you glory. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Alibongwe igama lika Jesu.